Yebo, gogo nogobile, salukazi sempondo, vuma vuma ndoda yafuma esizweni, sandla sembethe izulu nomhlaba. Siyabingelela, udokotela lona umshayi wabashayi, umshayi wezitha zikhali. Ehe, umshayi indoda endala, kunzaba ikhuzu uhlabe ngeke hlabe hlaba ngophondo phansi, ibuye nodaka. Hawu Nkosi yamakhosi, umshayi wabashayi, umshayi wabathi bayamcinezela, abuye andlondlobale phambi kwezitha zakhe nazo zibuye zigaqa ngedolo zithi bayede. Hayi lo mfana omncane kangamandla amangaka wathathayo. Hayi andikho ke la. Andikho ke lapho kodwa eh nginkunzi abayikhuzu ngeke ahlabe. Umshayi wabashayi, umshayi wezitha. Yebo. Ngithi namhlanje ake ngibulise kuma-Afrika kwisizwe jikelele eh kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo kubabukeli nabamameli. Awu Nkosi yami sithi eh ake nenze nje umbulelo. Ake ngenze umbulelo eh kwabanilandele kumshayi wezitha TV. Ake ngenze umbulelo ngibamba ngazo zozibini ngisithi maze nethole kubo bantu bangibukele nabandilandelayo abesebezifuyile ngangiba zingazala amatholodwa ehe which umdokotela umshayi wezitha nonibukeleyo bantu namhlanje ngithi ngamandla engiwaphethe ngamandla engiwaphethe esandleni sami amandla engiwaphethe kumzimba wami onibukeleyo angathola noma angafumana ithemba mangibukele njengekafikelele ekhaya ageyine ithemba ageyine amandla azi ukuthi ayikho inkomo yobuthongo kusemhlabeni umhlaba uyahlaba umhlaba uyahlupha umhlaba uney'ngxaki zawo esafika zikhona ekuthi kusekuthinini ukuthi thina masenzeni kusekuthinini ukuthi thina asiphakame silwele iy'ngxaki zethu jikelele Awu Nkosi yami, ya ngithi ke madoda ngiyabulela ngako konke ke lokho ningilandele njalo ningilandele eh, ni subscribe ni like nithi share eh kuwo wonke ama video ami ngiyabulela kuma data enu e, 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 eniwasebenzisayo nibukela ama video ami ngiyabulela kakhulu ngiyabamba ngazo zozibini ngithi niqhubeke nisenza kanjalo kodwa ngithi mina mangicebisa kancane ukuthinini Wonke umuntu onengxaki makangavumeli ingxaki yakhe imenze iprison. Ungavumi ingxaki yakho ikwenze iprison, ungakwazi ukucinga, ungakwazi ubona, ungakwazi ukuva. Vuka emaqandeni. Inkungu ayisuke emehlweni. Hashtag ayikho inkomo yobuthi. Dokotela umtshayi wezitha lona. Ngithi ke bhabhayini Christmas omuhle siyabonga.